ngiqala ukugibela ibhanoyi ne-voicemail yami yashintsha. Sawubona igama lami Usiyanda. Ngiyagcolisa engikwazi ukukhuluma nawe njengamanje. Kuthiwa amafoni asiwavale la ebhanoyini. Kuthiwa singakhulumi nabantu abaphansi. Kuthiwa sikhulume sodwa la phezulu, nabaphansi bakhulume bodwa phansi ngoba bafona ngomoya bese kanti nathi sihambe emoyeni bese umoya uyadleka bese kwenzeka inkinga-ke. Kuthena nje singakhuluma nalaba phansi, hhayi ngoba siphakamise mhlawumbe ukuthi ibhanoyi lisuke laphakama kanti nathi siphakathi saphakama-ke. Hhayi ngoba sibuwela phansi ukuthi vele nephansi kanti nathi siphezulu manje angeke sikwazi ukubuwela phezulu. Ngicela ukuthi ushiye imeseji lapha phansi sokuthi masilenda bese ngiyayithola-ke.